Sisi. Oh, kodwa Nkosi yami unjani? Awu, angikaze ngijabule kanjena. Umakhelwane wami ngimise nje kanye enkonzweni usephakamise isandla ukhetha inkosi. Hawu, hayi ngangijabula kabi. Ehhe. Oh, ubuthi ubuza ukuthi uqhubeke yini nokusebenzisa i-pink water. Umntanami ubuze endaweni elight khona lapha enkonzweni ngiyabasiza nje abaganile abanjengawe hayi ngiyabasiza mntanami lalela ke uyabona manje njengoba usukhetha uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho awukuzami i-led water i-led water phela ngithi ngizama ukufana nani nina ama-2K anisho phela nini ukuthi water anisho nithi water hayi zamile water mntanami yona ayawufaki lutho uthi nje mawuzogeza ufafaza igazi likaJesu uthi uma uzophuma uye emsebenzini ufafaza igazi likaJesu uthi uma ubeka izandla kubantwana bakho ubabiyele ngegazi likaJesu let water oh let water wilona esiphila ngayo mntanami njoba usibona nje akho umuntu obethelayo sibethela ngalo sacrifice manje ke thina siphila ngaloke ngiyabonga sithandwa sami let water kuyahlekisa lokho bye bye.